Nginibingelele umlaphi wendabuko Dr. Topsama ngithi mina senzeni kanje phela Friday in the morning around past 11 I'll be in Cape Town, which is the second surgery yesintu. Asenzeni kanje ke ama appointment ngiyabona ayalilizela. Ngiyeza ngiyasuka eStern Cape ngiyale ezweni lomoya eKhayelitsha ngase station ko 56. Ngithi mina asibe right phela abantu unyaka uqalile ngo2021. Abantu into zokwenzeka abanye baxoshwe emsebenzini kwenzeka okuhlukile kodwa lokubuhlungu sikhumbuleke phela hayi induku isekhona sithi namanje sayenza lento le asibonane vele ekseni Friday this Friday yahlola senza konke sithathe sobeka ezintweni konke kuhambe kahle kwenithebelele Dr. Topsama lona 083 5969 096 senzeni kanje siphinde futhi subscribe lapho the red button insimbi ethi subscribe lapho YouTube channel sinje amnandi.